Ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyelela khona lolu hlelo igama lami ngingusembisongo kwakandlozi. Ngicela amaqela ukuvashela i-channel yancindezwe subscribe ebese futhi thokozelele video. Wembukeli ufuna izimpendulo umzali omfundo oshonele sesikoleni okuthola ukuthi isidumbu sakhe silimele ekhanda ehhovisi Lika Thishanhloko. Umnumzane Mthokozisa Ikhozo onguyise womfundi uThabiso Mazibuko osebenzisa isibongo sikanina ubefunda ibanga lesikhombisa eSentsfield Primary School oThongathi uthe ufuna izimpendulo ngokushona kwengane yakhe emagcekeni esikole. Ukhozo uthe lesigameko simshiye nesilonda esibhibhayo nemibuzo eminingi engaphenduleki. Uthe kuningi kumxakayo melana nalesi sigameko sokushona kwendodana yakhe isesikoleni. Kube ukuthi ngosuku ashona ngalo umntwana othisha bebelesi isikole bebematasa nomcimbi bezijabulisa ngeziphuzo benganakile abantwana bedlala eminyango. Ukhona uthe wathintwa ngocingo likathisha besikole bemcela ukuba aphuthume ngoba kunesimo esiphuthumayo. Ngesikhathi engena ehhovisi likathisha omhloko uzithele phezulu komntana wakhe edendelizile kugcwele igazi ekhanda. Uthe umbuzile uThishanhloko ukuthi kwenze njani, uthe incazelo abamnika yona namanje akayizwa kahle. Uthe bamtshela ukuthi umntwana wakhe ushayeke epalini washona ngesikhathi edlala ibhola nabanye abantwana. Uthe lencazelo uyifanise nenganekwane yoqobo. Uthe kumkhathaza kakhulu ukuthi lesi sidumbu somntanakhe sifinyelele kanjani ehhovisi likaThishanhloko. Uthe ufuna ubulungiswa ngokushona kwendodana yakhe. Okhuluma lamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant Colonel Nqabilekala usiqinisekisile lesigameko. Uthe amaphoyisa athole ucingo ephuthuma uThongaso kuyilapho athole khona isidumbu somfundi. Amaphoyisa asothongase amatasa aphenya icala lokubulawa komntwana. Mbukeli, udaba oluhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ubeke uvo lakho ku-comment section melana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo, usale kahle.